ngiphuza abelungu ngithi ngivula ama-airpods la angistakisa manje. Ninjani guys? Hello. Hayi ngifune ama-request. Bakithi. Ngiyaphila mina ngiyaphila. Lokhu ngikhona guys ukuthi nje isikhathi anginaso. Siyabhala phela manje sibhala ama-exams so ngitholakala lapho nalapho. Hey angisanazi neva. Yazi angisanazi. Thi ngibone nje ukuthi ubani ngimasiyo la. Sengaze ngiyakhohlwa namagama cabanga. Hawu. Yazi angikho right. Akekho noyedwa. Hey. Khona nje lento le engazi ukuthi eyani. Ama-moderator ngicela ngiblockele ubabies ngokuphuthuma ngokuphazima kweso. Manje ukuthi nimblock ngizom-unblocka mina. Okwamanje mblockeni aphume nje kwi-live. Aphume nje straight total. Ngoba ngazi ukuthi ukhamisa la ufunani. Okay guys, asikhulumeni into serious manje. Hawu Adam mfethu, yazi ngithi sokhuluma lezo ndaba lezo. Mfethu. Thire lethu yazi namhlanje angikho emudini ukuphoqa abantu bazethire lethu so ngizocela nje ukukhulu ukuyithoba ungidelethele leyo comment yakho ngoba ngazi ukuthi ngiduma kanama ini. Ngidumani. Nami ngiyanithanda guys. Hey wena Sandisi DP ayihlangane mfethu. I-DP ayihlangane. Ngisabathe ngiyahlanganisa abafethu predicate. Iphelela nje ku-36, 37. Ayiphambili ayimu. Ayihlangane. Ngicela ukuthi nimblock. Angazi ukuthi ngithanda. Sengathandana novobo, ngihambe ngithanda uvobo mina. Ngihambe nje ngithanda uvobo. Ngicela ukuthi nimblock. Ana nje ukuthi nimblockeni babies ya nimblockeni. Uthi ngimthandani uvobo lo wuyi. Ayisuka amavobo cishe ngasho. Hello Gaffer. Hello Atenkasi mngani. Hello Lingi. Senze nisilale nama-match noma sibukane. Phela ngiyazi ukuthi ngikhumbula mase ngikhumbule nje. Ngithanda ukuthi ningibuke yabo. Sibukane. Hey ngomoya. Ngikho ngivale kanje ngoba ninomoya. But ngabe ngiyayivula le hairstyle. Ngivule. Ngiyadlala Dina yibo. Ngidlala. Ngifuna ama-invites. Guys la ngishisi la. Niyangibona ngisho kanjani? Angikho nje phela mina. Angikho nje. Ukuba nje cho. Ngishisi langa eUnisa. Ngiyograduate. Nibonile ithombe sami ngigraduate.
Niyibonile yini? Ngiyabonga Majiya, ngiyabonga Gedeza. Nibonile yini ithombe zami laphana? Hayi ngiphostile ngigraduate shembe. Niyazi ukuthi ngigraduate. Uthi ngiblock nje wena Shawu, ngiyazi ungithole nje ngingekho emodini vele. Ngathi bengilindele mfana wami. Yes, bakithi mina nje. Hey guys, ngathi kuzomela ngiphume. Ngiyolanda something ngaphandle. Nibonile well done enze kuhle mfethu. Yo. Siyaphasa thina, siyaphasa. Hamba uyibheke we-TK nokuthi ubungakaboni. Hamba ubheke lapho profile yami ungibone ukuthi ngigqoke. Bathi yini lento leya? Dadendrekele sonomorin. Dadendrekele sonomorin. Dadendrekele sonomorin. Sonomorin. Soni, why ngibuzisa ukuthi ngipregnant wena? Umuntu osobukeka pregnant. Ngibuke ngipreg mina. Yo, hayibo Soni, anobheka amakhweshini niwabuzayo. Yo, cabanga nje. Pregnancy. Mina. Soni, no, don't do that to yourself. Manje bayenza live abakushaya amahloni 0.0. Hayibo, man 22 43. Ngitshela ngo-22 43. Ngizosukuma ngibe ngishaya indlela. Why Soni? Why? Thabo Benson. Ngithi wena uba konje wena Soni, why umputsisa that butsiso? Out of all butsisos you can butsisa, why ubutsisa that butsisa? How guys bukani ikhali lami ichali yashayina bo. Why umbutsisa that question? Why uzongibutsisa lokho? Yo guys lamaze phacijile yo and angilimaza indlebe. Thank you Thabo B. Anjan, and what rates out of 10? This time ngifune something short, never. Something simple and short. Bengafuni into dramatic. Thank you Thabo B. Thabo B. Thank you Thabo Brewster. Thank you Thabo. Thabo. Suqalileke Thabo. Yo, wathi ngibe ngisondela guys. Shothi ngizohamba nani? Ku-right ukuthi ngihambe nani? Hlalani la, ngigqoke igawuni. Asikahambi. Ngiyamthatha-ke manje siyaphumela ngaphandle kwegate. Anginasikhathi sama-poem mfethu sorry. Thank you Thabo. Woo. Thank you mfana. Thank you mfana. Abantu bakubhasa beyis. Uthi come. Udlala eklabhini. Hlezi duma. Udlala eklabhini. Thank you
guys. Ngiyabonga nezi. Ngiyawathanda mina ama-gift. Hayibo mfana fethu. Ngiyabonga. Yazi ngiyangijabulisa Zoli. Ngakhohlwa njalo nethabo biwe. Ngiyabakhohlwa bonke. Hawu, lift yenzani manje? No-Uber uzobaleka nokudla kwami. Ma. Thank you mfana, thank you host. I-network guys angikhohlwa ukuthi izobamba la 15. Mayingabambi ningaphumi. Ningaphumi. Mawukuthi ayibambi ningaphumi. Ngizobuya i-network izoba right. Ngisaze ngivulela ne-hairstyle yami. Thank you mfana. Ngabe nginivezela kuyimira manje nino ngizongitelela ngoba ngishwapha. Ngabe sengiyamuvezela. Manje ngizongitelela ngoba ngishwapha. Flow zero. Hamba nani namhlanje bafana bami ngishini. Hamba nani. Line yakho. Abantu bazesingiyahla. Hayibo. Oh, ngithi scooter lesesidumayo. Hayibo. Hamba nani. Angazi sebengihlitha we. Kazi lefoni sizomele ngifake. Ngizofaka ephaketheni. Ne? I'm good, how are you? Yes. Yeah. What? You have the code. 8812. Yeah. Ningahambi sesela. You don't find it? No, just wait. Yeah, Matapela, I'm still in kitty A, darling. Mine is from McDonald's. Yeah. You ordered the with it? You ordered the with which drink? Hot drink. Hot. Tall cappuccino. Like this one. Is this one the tall one? Because I didn't order a small one. I ordered tall. The hot drink. Yes, but hot drink, cappuccino. They give me this one. Oh shit, means they robbed me. Shame. Might be serious. Any number? 8812. 8812. Thank you. McDonald's. McD. Oh, sorry. Ngizonda ngempilo yami. Sorry. Ngizonda ngempilo yami yonke. Shame. Ngi-ode yazi ngi-ede u20 bafethu kwi-order. 20 rand ngathi bengenzele i-cappuccino enjani? I-cappuccino enjani? And ngaze nga-indicate ukuthi
sengizoyibamba phezulu amabhade engingawo amabhade engingawo hamba ngama-steps manje no-Uber uphuze ikhofi lami usetha phakama-8. This life no balance, sha. Mina ngikhathele. Ayaphi ebusuku? Cela isiyoyoyo sakho. Yini isiyoyoyo manje? Yini isiyoyoyo? Ngiyabanga sosha please. Ngiyaniphuzela phela mina. Hello. La faire le boss conference vous la petite là on va faire la dégueu à tout. Man fait une screen. Qui peut ça va pas Emma told me to follow my fifth. Have Ana mina to private security mina escort them fake. So yeah, see you. Yeah. Guys. Sorry. I'm fitting. Welcome back. Yeah. I like you too, Paraf. Sayikhumbulile abayigunwane wethaba first. Guys, shuthi ngizodla kanye nani ke cause letiye lami lizobanda. Sisibo. Lo Uber driver. Ungirobhile shame bus. Ngizodla nani ne? Nizoba la phansi siyabonana ngizi. Yeah. Away. Ngiyaye kuma match weshedi first. Singiqhume nje kwi-charge. Mase siya kuma match phela siya kuma match why asisaphumuli. Mase siya kuma match asisaphumuli. Bengisafuna ukubona nami kade ngithini. Ngithi yebo lapho ngoba ngi-broke guys ngazi ukuthi mhlawumbe ngi-order izinto eziningi. Ngi-order nje ama-cheeseburger. Ama-cheeseburger awu-2 netiye ngoba ngi-broke. Ngiyabonga. Kodwa mnandi i-cheeseburger. Habe. Ngisaba ufaka ngishukela. Isha ngakhihlisa kanani. Isha ngakhihlisa kanani.
Le phone ayicharge moya engcwele. Siyafanelana. Isunday kosa nginaso isikhathi sokupheka mina velokhuza. Weshade ethu. Aningisendele i-universe. Yazi ngihlezi ngibona nje ku-screen ubhale ukuthi ukubani usendele ubani i-universe. Aloku nisendela kimi. Nibone nje ukuthi ngizoyenzani. Ngise right things because siphuza itiye namhlanje. Angithi siphuza itiye. Nginaso isikhathi samameshu. Mina ngabe ngiyayidlanga. Lapho kudeni-ke wami ushukela ngeke nje ngize ngulande amane nje izili nje it's smart sugar wena siyanda mfethu Thank you, Bungani. How? Bungani. Namakhwani namhlanje. You don't know how to do what, Siyabonga. Ngiyabonga, danko. Danko. When to send a gift when I said, you see that gift box at the bottom of your screen. At the bottom of your screen, there's a like a gift box there. You press it, it's gonna show. Okay, so bese ngilambi like bese ngilambela ukufa. Alishisi mfethu. Awuthisha mfethu angihambi yazi iDurban. Hey amuhela. Indoors imbonga mfethu kuyabanda. Ngathi ngizongibangela imincisa kodwa eti. Indoors bafethu kubanda lapha. Fathi wathi ngiqede ukudla ne bese ngiyabuya ku live ne 5 minutes. Hello Tisha Mazwi. 5 minutes nyadla bese ngiyabuya nes ngiyabuya manje.
ama-nails ami shem guys. Mama. Hayi. Ngishayile lo baba. Angihambi ngiyadla. Ngiyabuya ke netho.